khethe inkosi enhle yasezulwini unyazi lwezulu. Ngiyanibingelela abantwana basenkulisa. Ngizokhonga nami ngizocela onyazini lwezulu lukuba lungikhumbuze ngoba lenkonzo enguyo la enkulisa inkonzo yami yokubuka la engisuka khona lapha esengikhona manje ngizocela isihlabelelo sa 174 kuba uNkulunkulu angisize abe nami njengoba waba nami ezikhathini eziningi wangithanda wangivikela. Isihlabelelo 174. Kuphakama olithini lilikela sonke sizwe kuphakama Sizwe ungumthombo izizwe zomhlaba ababesilindele Nkosi ke manje Pagame woza ongisi ngingene pagame amasa ngingene ngicela ukuthi njengoba ngisho ngithi njengoba baba umshumayeli eseshilo ukuthi umfundisi uKhanyi waseGoli kodwa indabuko yabo badabuka eMkhuphane kunjengoba kunjalo manje ke ngizama ukuhlanganisa isikhathi engikuso
nesikhathi engisuka kusona ngibheke ngifune ukuthi ngizokuhlanganisa kanjani ngoba kukhulunywa emkhuphane ukhulunywe ngedumbe ukhulunywa ngendawo ezehlukene kakhulu kodwa kufanele ngihlanganise ngithole ukuthi la ngikhona nguphi namhlanje manje ke ubaba ongizalayo ungokuzalwa yena edumbe wabonana noShembe noJabulane bese moyeni ubaba esenyameni kodwa uShembe wayengekho enyameni wayesemoyeni bese ngibheka ke manje ukuthi uma ngibuka emumva nalapha engikhona namhlanje uma ukhuluma ngomkhuphane khuluma ngedumbe khulume ngegoli khulume la ngizalele khona kwaHlabisa ukuthi konje lento lehlangana kanjani kodwa angizokushumayela izinto eziningi zozama nje ukubheka ubukhulu bukaShembe ukuthi uShembe mkhulu kangakanani ngoba uma ngabe uShembe wayengamkhulu ngabe mina angikho ngikhona ngoba uShembe emkhulu incwadi uJeremiya 30 verse 1 ihlabelelo 139 verse 6 abaseKolinte 16 verse 14 ngizama ukuhlanganisa ukuthi ubaba esebonene noJabulane kwamkhatha kabi ukuthi khona umuntu oNkulunkulu emhlabeni wayesefisa ubaba ukuthi asheshe masinyana afike kulomuntu lo aqede ngaye yikho ngithi ngizobamba lapha ya ngibambe lapha ya Jeremiah 30 verse 1 ngizokumemeza kuphakama wolidini diligela zonke sizwe ungumthombo wabomile yeyo ke bazophuza ngibheka indaba kaShembe ukuthi ubaba mkhulu wakhuluma ngami ngingakazalwa wakhuluma ngami umama engakamqomi ubaba kuzoba inkinga ke lokhu ukuthi kwenzeka kanjani kodwa ngifuna ukuthi nje ngibambe ihloko ukuthi kwakwenzeka kanjani ubaba wanele ukuba ezwe ukuthi uShembe uNkulunkulu wayesethatha ibhayisikili lakhe ethi ufuna ukuqeda lento le yokuthi uShembe uNkulunkulu wathatha umshiza wakhe wasofaka ibhayisikili wayesehamba esephakameni ngoba ethi ufuna ukuqeda lento le kodwa wathi esendleleni wahlangana nezalwazi ezimbili
Sathi izalukazi ezimbili kufika umuntu lapha wathi igama lakhe uMshembe wavusa intombazana ibifile. Sathi simnika imali wathi cha ninginiki imali khona umuntu wami ozakho la olambileko ngicela ukuthi nimgayele inkobe nimphekele inkobe kodwa ningazigayi nimlinde azafike yena bese niyasigaya ke. Bathi ke ngesethi belandisa ubaba laba bantu laba abazani lona ufuna ukuqeda lona uwazi lo. Base ngena ngaphakathi endlini base bevulitshe umthetho wethu liyambozwa imbokodo ugaya iba sesifukweni setshe base belivulitshe base besisekela ngoba ngeke ugaye etsheni ungasisekelanga uyathanda awuthandi ngeke uzugaye. Manje njengoba umuzi umshumali efunda kahle nje kuyinxa ngoba usekelwe kunezisekelo ezimsekile ukuthi ahlala zinze azizwe ukuthi yena ungumshumayeli. Kodwa uma engasekelwe ngeke akwazi ukuzinza azizwe ube umshumayeli. Uzohamba ephumputhe efuna izinto ezizomenza ukuthi asekeleke ngoba akasekelekile. Bathi mabeqeda ukulivula itshe sathi lesakwazi sithi hayi ngeke itshe kuzogaya mina. Sathi lesa hayi kulungile gaya wena mina ngizokuthulula ngivuka amasi. Nangempela sasegaya isikwazi. Saqeda ukugaya lesi sinsalwazi sasithatha umcaba sufa kokhambeni hayi kubheseni okhambeni lase uyavuba lamasi lana wavuba ngokhezo akabhubi ngesipuni wavuba waqeda wathi wabeka la phambi kwababa wase yadla ubaba waqeda ukudla wayesephumela phandle wathi hawu lo muntu lona angimazi kodwa yena uyangazi sezothi angivutshelwa amasi kulungileke sokuzibongo zami manje sengizoba uzalwazi esimbili esinye siyagaya esinye siyathulula ayibonga Nkosi. Kodwa ngizama ukulanda nje ngihlanganise ukuthi kutholakala ukuthi kuze ngifike ngibe umfundisi ukhanye kwenzeke kanjani. Uma esefika ubaba phambi kwaShembe uthi uShembe ubaba mkhulu uBhombe isitimela samaMpondo uthi mina mesefikile ubaba wayesethumela ukuthi ake nibheke lapha phandle kunendoda lapha yakwakhanya ephuma le edumbe emkhuphana wase bayabheka wasema sifuna ukhanye wasedumbe wasevela ubaba wasemangala ubaba ukuthi lo muntu lona hey usengazi ukuthi ngiphuma emkhuphana. Ngesikhathi eya kuShembe wakhohlwa induku le ebeyiphethe ebethi uzoqonisa ngayo lo muntu lo waya kuye bathi maqala ubhekana yasethi kwabamkhulu cha mina angikhulumi nendoda efela umfazi mina hamba wena uye ekhaya futhi ungcwaba umkakho uqede ubuzokhuluma nami angikhulumi nje nendoda efela umfazi mina. Kodwa ubaba yena wayishiya umkakho uMankosi ekhaya nezingane zakhe ezine akayazi indaba lokuthi umkakho usefile kodwa uShembe useyazi ukuthi umkakho usefile. Uthi ubaba wathi mayisuka lapho ehamba indawana nje wayesembiza wathi uthi wasema watlalela lapha wena unabantwana abane bamantombazana la bantwana abane bamantombazana ngizobathatha kodwa wena angizukwenza ube intandane. Ubaba uhamba ke mayifika ekhaya wathola ukuthi sokunethuna sokunendunduma yethuna la umkakho usengcwatshiwe
njengokusho kwakhe ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Ngizama ukukhombisa nje ukuthi uShembe uyinkosi emhlabeni nasezulwini. Ngezenzo nangemsebenzi ekhombayo ukuthi lona ungwasezulwini nasemhlabeni. Uthi ke ubaba akasenayo unkosikazi manje. Ngamanye amazwi kufanele abe intandane kodwa izwi elikhulumelena lithe wena ngeke ngikwenze ube intandane. uJabulani wafika umama wathi ngithunywe uShembe uBhombela uthi angutshele ukuthi wena uyothola abantwana abawu13. Kula abantwana abawu13 oyedwa umntwana ngowama kusiyena owakho. Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Le ikhulunywa uBhombela ubaba engakagana umama nami ngakabibikho. Ukhombisa ukuthi uShembe wazi kudala uma ukhuluma ngo1906 ekhuluma lezi indaba uShembe bese kuthi mina ngizozalwa ngo1941. Uyabona ukuthi lento lena yehluke kakhulu kabi. Ayibonge Nkosi. Nangempela ke kwenzeka kanjalo. Yahamba iminyaka, hamba isikhathi ubaba engenayo inkosikazi. Kunomuntu owayemazi uJeremiya owayeganwe intombi yakwanene wayesehamba evakashela uJeremiya ubaba. Kodwa ekhaya ushiye ugogo uyedwa nalezi ingane lezi ezine. Kodwa ngizela khona ukuthi uShembe wenza kanjani ukuthi ukhanya ngamenzi abe intandane engasenayo unkosikazi enganasazo nezingane futhi. Mayihambile ubaba uthi umama wayesebenza kwiJalimani ngaphakathi ekitchen. Wathi esebenza wasebulala isitsha sikaMesisi. Ubasi abelungu ababizwa ngobasi. Wathi mayefika ezwe ukuthi uMata usebulale isitsha. Uhamba wayazi umama ukuthi yebo sebulala isitsha uzoshawa. Wayesehamba lo mlungu eyofuna induku. Bathi leli Jalimani lalingashayi ngayo yonke indungu. Kwakunenduku yalo eyikhethele ukushaya. Wayesehamba eyofuna lo nduku leyo. Uthi umama wasafika umuntu phambi kwakhe. Wathi angazi mina na. Wathi cha ngikwazi. Wathi mina ngumShembe. Mina ngumShembe. Mina ngumShembe. Wathi lalela lapha. Uyayibona le ndishi le? Wathi yebo ngiyayibona. Wathi thathe uyibeke la ekhanda. Izoba umgodi. Ngeke likubone iJalimani. Malifika iJalimani limfuna ngoba limbonile ukuthi ungene kuphi. Balimfuna la endlini la. Akekho uMata. Liyaluze bese tukulungile. Ngisaya emsebenzini ngizobuya wena ngizokulungisa wena. Akazi lona ukuthi lona unoShembe lona. Ukuthi umama wami unoShembe. Kodwa lo ekhulumile singakazalwa. Wayengakabikho nomama. Uthi ke laseliyaphuma. Uthi wasefika uShembe. Walalela. Uyabona kuloya muzi lana ngokwakhanye. Inkosikazi yakhona ishonile. Isakho zakhona sele sodwa. Manje ke wena hamba uyosikhelela amanzi. Uthi kumama wayesecela enye intombazana ukuthi imphelekezele ukuya kuloya muzi yana. Bathi mabefika khona ugogo uzala ubaba
wayesethi hawu wavuka mankosi, hawu wavuka mankosi. Uthi wayesengena endlini ugogo esephuma nephinifa lika mama lo ayethe uShembe ahamba kumngcwaba abuye ezazokhuluma naye. Sengena endlini esemembesa leli phinifa leli. Wayesethi kule ntombazana wena hamba uyokha amanzi. Lona sewumankosi lapha ekhaya, soyinkosikazi yalapha ekhaya. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Abemeza ebusune mini awungi izwanganga ngoke ngamemeza ebusuku nemi mini awungi izwanganga. Uthe uShembe wena ngeke ngikwenze ube intandane. Kodwa inkinga yokuthi akasenayo unkosikazi. Akasenazo nezingane. Kodwa uShembe uthi wena uwedwa ngeke ngikwenze ube intandane. Uma ebuya ubaba lapho ayivakashele khona uyafika ekhaya sokukhona inkosikazi ekhaya. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Wathi sisalako umama saba u13. Kulabo bantu abawu13 bonke labo bantu abawu13 abasekho kusele mina ngedwa manje. Kodwa lento ayikhulunywa kudala ikhulunywa uBhombela. Uma uhlanganisa isikhathi 2026 namhlanje mina sengigugile namhlanje. Senginamashumi awu8 nesikhombisa. Bese ubuya ke ngizama ukuhlanganisa isikhathi nenhlupheko engidlule kuyo ukuthi ngifike kule ndawo le engimi kuyona. Ekhuleni kwami ngakhulela kwahlabisa. Uzobuza ke manje ukuthi hawu uthe umshumali womuntu ngasemkhuphane eDumbe. Kodwa manje futhi yena uthi ukhulele kwahlabisa. Futhi okwesibili umfundisi waseGoli. Yenzeka kanjani lento le? Kodwa yenziwa umunye umuntu owenza lento le. uShembe. Yikho ke ngithatha lolu suku lolu ukuthi olusuku lolu usuku olukhulu lolu olungafani nezinsuku kimi ngokuthandwa uNkulunkulu. Ukuzalwa kwami kwahlabisa kungokuthi ubaba sebuyile esenenkosikazi yakhe. Lena uShembe wayikhulume ngayo ukuthi ngeke amenze abe intandane. Wayesethi simemezelo sokuthi emzini wasePhakameni siyafuneka wonke amaNazaretha afuneka ePhakameni. Wayesethi onombila enqolobaneni akawushiya, onesaka lempuphu akashiya. Mina nabantwana bami ngiyamlandela uShembe manje. Wayesebophela imbongolo ezu16. Mokhuluma ngembongolo ezu16 into eyalapha ematsheni amhlophe inqola ila. Wayesethi lemise u9 ayigibele kule nqola lena kuyiwapi kuyePhakameni. La ngivela khona njengoba bathi abafundisi nabanye abantu bathi umfokazaza nezimbili ethi siyagaya esizathulula. Hayi akusizibonga intshumayelo lena. Wayeseba Elisha labantu enqoleni imithe u9. Angithi ngizama ukuhlanganisa nje ukuthi kwenzeka kanjani ngibe wahlabisa. Kuba basuka nenqola
eMkhuphane baya ePhakameni bahamba inyanga ezisithupha baze bayofika ePhakameni. Uma befika ePhakameni lithi ilanga hayi kanye sengutholele indawo enkosini yakwaHlabisa. Thatha inqola yakho nemphongolo uhambe uye kwaHlabisa. Uthi ke ugogo ozala umama bathi mabefika la kwaNdundulu inqola yenqaba ukhuphuka. Inqola lena abahamba ngayo babili abantu, khona oshayela imbongolo, khona uyazi baba Mshweni, ukhona lo hlela emva kwenqola. Inqola lena inawo ama-brake. I-brake yilo muntu lo osemva kwenqola ogada ukuthi uma inqola ihlehla abambe, uma enyu ayidedele. Uthi ugogo kwafika entabeni zehluleke imbongolo ukhuphuka. Bathi zayishayelwa umkhulu uJeremiya ogane ugogo uSagiyane. Zehluleke imbongolo, zehluleke imbongolo, bathe zehluleke imbongolo ukhuphuka ingenyuka. Bathi ubaba wayelapha, kodwa ubaba yena wayazi ePhakameni. Kodwa laba abantu ababesenqoleni babengazi ePhakameni. Wayesememeza ubaba, ememeza umkho wakhe uJeremiya. Wathi woza lapha wambala umbambisa le ndawo lena ayibambileko. Wathi baba wathatha iswephu esatha kulo uJeremiya. Uthi ugogo akayanga embongolweni kodwa wasuka neswephu sakhe wabheka wathi kama kashem inqola dikuzu yathi ushona phezulu. Ngizama ukuhlanganisa ukuthi sengizelwe ke kwaHlabisa. Ngakhula ngithe ngineminyaka ewu13 ngihamba ngaya eGoli. Ngabona ngabo 1960. Ngafika ngiyiphungwana ngisemusha ayizongashakala nje uze ngikhehle nkugila ibonkusi. Ngafika ngathola obaba babekhona. Ngathola obaba ababekhona ngasebenza nabo. Ngagcotshwa ke ngo1977. Njengoba ngikuqela phambi kwenu nginamashumi ayisithupha ngagcotshwa. Kodwa ngizama ukubuka impilo yami la isuka khona, ukuthi impilo yami isuka kuphi. Ubaba wakhuluma emandulo, ubaba mkhulu wakhuluma ngami ngingakazalwa. Kodwa mina ngazozalwa ngo1941. Ngisho ukuthi ngizama ukuhlanganisa ukuthi uShemba azaba uNkulunkulu kwenza kanjani. Uma sengiseGoli ngishumayela emathempeleni, hayi emathempeleni, elokishini lapha ngehla ngenyuka. iGoli leli yakhiwe yimi iGoli ukuthi kube seGoli kwakhiwe mina. Ashumayela kuneSofaya kuneNyukhlela. AbaseSofaya bengangeni eNyukhlela kodwa bengamaNazaretha, laba bengamaNazaretha. Laba kuthiwe zihambi, kuthiwe laba abasekhaya laba. Manje ke uShembe wayeqeda iNyukhlela, wayeqeda iSofaya. Wase ukuthi abaseSofaya abasebana ndawo yokusonta, nabaseNyukhlela abasenayo indawo yokusonta. Wase kuba nendawo eyayisedube ngoba bekhona emaqhaweni. Wakunendoda lapho eyayenza umthandazo endlini yaseWestay. Wase behlangana laba bantu bazosonta kule ndlu le.
hlangana manje abantu vele abangadlelani ukutlela neSophia asonto endlini eyodwa ngiseyibhungu eningisakholwa inkolo yami ingatengantengi inkolo yami kodwa khona igama elikhulunywa umshumayeli wathi uzuphumelele thethelela bonke abantu abakonileyo ukuze ukuthi egcina kosuku ungene ekujabuleni kwenkosi yakho manje ke uzothi mase kusenkonzweni uyobona umuntu wasekuthuthukeni awusuki la akusho ukuthi nje laba abaphetheko wabona ngathi uqhip call cha akusuki uqhip call manje la endlini le esonto uzothi lona oyisihambi asukume athi bengicela izakhamizi siphume kusale ihambi sizoba nomhlangano wethu baphume lapho kusale lapho babamba umhlangano lapho ngesatheli zakho uzosukuma lo athi izakhamizi ihambi ayiphume kusale izakhamizi ngicengcotshiwe ukuthi ngibe umshumayeli ngaphansi komshumayeli umqemane wayeshumayela khona lapho umqemane kuleli lizwe leli ngase sengicotshwa ngomshumayeli Thema sengicotshwe ngumshumayeli ngase ngiqeda inyuklela neSophia ngathi into esala yakho kusala iNazareth Baptist Church yikho ke lokho kwenza ukuthi egcina kosuku sokuvela umuzi wasekuthuthukeni umuzi ohlangeneko ayibo Nkosi ayibo Nkosi ayibo Nkosi fundeleke mntanami Jeremiah 30 verse 1 ivesi lodwa nje izwi elafika kuJeremiya livela kuJehova lithi uJehova uThixo waIsrayeli ubani umfunda Jeremiah 30 verse 1 no verse 7 lukhulu olusuku alukho olungangalo ngoba isikhathi sosizi likaJobe ivesi lodwa phinda ufunde futhi lukhulu lusuku alukho olungangalo alukho usuku olungangalo usuku namhlanje phinda futhi lukhulu lolusuku angithi uswa kahle bengilanda indaba la ngisuka khona ukuthi sengigugile afunda lasihlabelelweni 41 thandazo nesabatha hayi wena funda wena bamba lapho wena uthi bamba khona funda ngapho funda wena lukhulu usuku lukhulu lolusuku lukhulu lusuku alukho olungangalo futhi ngeke ulinganise nezinsuku funda futhi wa yilokhu kungasekho ixhege emzini wakho nifa nibancane yilokhu kungasekho ixhegu emzini wakho nifa nibancane ngokuba ngigcina umthetho wokuthi hlonipha uyihlo nonyoko ngokuba ugcina umthetho othi hlonipha uyihlo nonyoko uma ugcina lo mthetho lo uzoguga nje njengomfundisi ukhanya funda baba manje ngihamba nawe thina uyephi manje bangaze basho ukuthi ayibonga Nkosi ufikile olandelwa izizwe wofikile
Babazani wema Babazani zizwe lonke woke babazani madoda babazani sizweno funda baba Ihlabelo 139. hayi ubani ongifundela kahle ngithe ngifunda Jeremiah 30 verse 7 funda Alukho olukhulu lolusuku. funda futhi Alukho olungangalo. lukhulu losuku einsukwini zonke zasenkulisa usuku lolukhulu ngaphezulu kwazo zonke izinsuku Ngoba isikhathi sosizi kuJakobe. Lukhulu lolusuku. Alukho olungangalo. uyabona nje uma ngifunda leyo ncwadi leyo uzongibhekela u16 verse 14 ivesi elilodwa noma ngathi ifunda kuzobe 10 times ifunde lo verse elilodwa ungeqhubeke kwelinye ivesi ayibonga inkosi ngifundeleke futhi lukhulu losuku Lukhulu lolusuku. Lukhulu losuku Alukho olungangalo. alukho lungangalo ngizama ukubuka lungisa leyo ncwadi 16 ngizama ukubuka impilo yami ngihlanganise zokufike lolu suku namhlanje ngiyakhumbula ngelilanga ngiqashwe ngamadoda amabili bathi kunomsebenzi efana ngiyowenza ngiyogada ifemu yabo kanti bangiqashela ukuthi ngempini mina ngazi ukuthi ngempini ngithi ngemsebenzini mangifika lapha abadimana la umsebenzi ukuthi uzoqhamuka abantu la babeqhamuka abantu laba nansi imbazo nangicelembe kuyasetshenzwa uma lempilo isibambana manje mina ngisingayinga ngoba ngiyazi empilo ukuthi iqala kuphi kodwa into efanele engitshelwe yona kodwa ngoba ungakwaZulu wena unamandla bulala bonke laba bantu la yathi mayihlangana lempilo laba bangazi abangimila ucelemba anguphethe ngase ngulahla phansi ngase ngihlintshe ikhona ngoma kwelinye ikhona ithema ihlangana yasiyehlulwa lena engiqashileyo impi yehlulwa yilaba abazohlasela la bathi mase beqedile ukulwa bafa laba ababengiqashile insizwe ezibili zapha wase kuqhamuka omunye la wathi ayinanga omunye uyabona lana umuntu omubi nanga umuntu omubi basiqonda ngqo ngathi ngifuna ukubaleka khomthi ukubaleka ngathi ngiyabaleka base ngibamba banje insizwe ezimbili engibambe kulesi sandla engibambe kulesi sandla bangiqhuba hamba nami kodwa ngikhuluma ngoshembe uthi mawuthi shembe bokwazi usekhona ushembe bangiqhuba laba bantu bangisemotweni nayo imoto ngingakafika emotweni kwaphuma insizwe iphuma nocelemba izekimi iqonde ngqo angikwazi ukufika ngoba ngibanjiwe la wathi bayethi ucelemba ngathi shembe ucelemba weqa mase bengifaka evenini mase ngihamba nami baya elokishini lapha ya empulo bafike bangifaka endlini basathi isikhiye basethi yabona lo muntu esitholile ukuthi inyanga enkulu le labantu sibabulele lapha kuhle lo muntu simbulala sizombulala ngo 7:45 ebusuku
base bayakhiya umnyango ngikhela ngaphakathi endlini ngase ngithandaza ngase ngimkhumbula uShembe ukuthi ukhona uShembe ngase ngithi baba ubumphefumulo wami ehlukana nenyama kodwa ngiyacela ukuthi umphefumulo wami ungaduki uye emzini engcwele sekuphakamile ngoba vele ngazi ukuthi impilo yami isiphelile sokuyiphindwe khona futhi ngoba ukhiya umnyango ngizophuma ndawo labathe abantu bazombulela ngokota 2:8 ngathandaza kusona isikhathi leso ngithandazela ukuthi ukufika ukota 2:8 umthandazo wami usufike ekuphakameni wathi makushaya u7 ngeswa ngithandaza ngeswa umnyango uvuleka ngithandaza ngithi inkosi yemukela umphefumulo wami ngathi ngisathandaza ngeza umnyango uthi qoqoqoqo emnyango wazengena lo muntu ntombazana njengaka yazi uyakwazi ukubaleka ngathi yebo baleka ayibo nkosi ngakhichimisa abanyamazane lo muzi wakhelo nge18 ngakhichimisa ngaqala uluthango lokuqala ngale ngasinda ngobani ngoba ngenze njani ubaba esehamba emhlabeni ukhuluma nomama uthi lalela la kaJakob sengihamba mina lokhu kungenza ngibe isiqiniseko ukuthi uShembe ukhona ezulwini wadalela la mina ngihamba manje sengiya ekhaya ezulwini engiyakulo ngiyakuShembe ezulwini wena uzosala la emhlabeni nabantwana bami umbhekele bona ubafundise bangaphuza utshwala bangabhemi bangaqonywa bangenzi yonke lemkhuba le khona uyezwa na uma ukwenzile lokhu mngami ngikubusisa ngoba mina ngiyakuShembe uzosala noShembe nangempela umama wasikhulisa umama suka singabantwana sakhula ngaphansi umthetho wawusho mama ngaze ngiwephule ngawugcina yikho lo senginamashumi awu8 neminyaka esikhombisa ngoba ngagcina izwi elikhulunywa umama elikhulunywa kubaba umama wakhulu umama wazaba nekhulu neshumi nana 114 okhombisa ukuthi ke ezulwini ubaba lapha yakhona wamthola uShembe ukuthi ukhona ezulwini uShembe okwesibili kwase kungiqinisa ukuthi njengoba ngihleli noShembe la emhlabeni ukhona nasezulwini ngoba ubaba wathi uyobusisa umama nangempela wambusisa ngoba wayekuphi wayesezulwini ngamemeza yebusuku nemini mini haungi awoke ngamemeza ebusuku nemini haungi Bangangani Jeremy Ngamemeza ebusuku nemini haungi laba bathe bazongikhulula ngokota 2:8 ubana uvula umnyango kanti nikho nesontweni ubana uvula umnyango uShembe wayengekho eThekwini na abantu uShembe wayeseThekwini imuphi lo Shembe wayivula umnyango okusho ukuthi uShembe ukhona yonke indawo funda baba awulukhulu lolusuku akubuyi uphinde kulo ndawo leyo uthi kwelula izwi lakho ngathi uyamemeza awulukhulu lolusuku awulukhulu lolusuku
usuku alukho ngangalo alukho lungangalo noma ungayichathanisa ezinye insuku kodwa lolu usuku lunomehluko ngoba kukhona umfundisi uKhanyi ngani ngokuthi uKhanyi ugugela khona la endlini lapha 16:14 amemeza ebusuku emini aungi izwanganga nithi wathi uShembe 1906 wena uyawuthola abantwana abawu13 kodwa umkakhe engaseke esefile esho ukuthi uthi masuganiwe uzithola abantwana abawu13 manje kulabantwana abawu13 oyedwa umntwana kubona kuba kungowami akusena owakho nangempela kwenzeka lokhu mawubheka le ngizozala ngo1941 ukuthi uShembe wayaze kanjani yonke lento lena ayibonga inkosi ayibonga inkosi ayibonga inkosi ayibonga inkosi ayibonga inkosi kundi ivesi elodwa abaseKorinti yeah 16 verse 14 ungathi uyamemeza nje lo konke nikwenzayo akwenziwe ngothando akwenziwe undaka konke nikwenzayo akwenziwe ngothando wonderful konke nikwenzayo akwenziwe ngothando usho kahle uthi ngothando ayibonga inkosi funda futhi konke nikwenzayo akwenziwe ngothando la nkulisa konke nikwenzayo kwenzenini ngothando noma ushanyela indlu yakho noma uphathela indlu yakho noma uthuma ingane yakho noma uyithume emfuleni noma uthathenga impupho kodwa uyithume ngothando Nkosi usenuzwile Inkosi usuguqa wabangcwele isihlabelelo esivule ngaso ngihlabelele ibhesi elodwa Phakama Olithini Ilgelazo zonke
ungumthombo wabomileyo yeyo ke bophuza ngene uphakame amasa engakabhalwa kwalwa ke ngingene izizwe laba ke bezilindele Nkosi ke manje ezwile lile iseku Pompozela enhliziyo zabo babo ke abomele simpompozele wena Nkosi Nkosi ke abomele izwi nampompozela enhliziyo zabo babo ke abomele simpompozela